Sanibonani. Umenzi lo okhulumayo kaMngoma. Namhlanje la kaMngoma sihlangene ngosuku oluhle olumnandi likaSibongiseni umfowethu loyo ngimlamayo. Umfowethu ozala uBanana, Banana kaFilimoni, kaFilimoni kaMkhumbe. Kamkhumbe kaMabheni. Namhlanje sizohalalisa usuku oluhle, usuku lenjabulo, siyombesa kaMjoka. Sicela ukuthi sihambe ngentokozo enhle, sihlangene sonke siyihlobo esingethe umndeni wakaMngoma. Sicela lolu suku lube impumelelo. Siphatheke kahle naleya siyakhona size sibuye. Ayabonga amacenge kaMngoma kaMabhala ngozipho. Nina bakaMngoma, nina ihlobo zonke, nibe kanye nathi, siyabonga. Sanibonani, igama lami nguNomkhosi wakaMngoma, sizela kaMngoma, ngubaba uSibongiseni, ngisimfisela inhlanhla eyowenda kaMjoka. Igama lami ngu-Owethu wakaMngoma, lana size ngomcimbi wababa uSibongiseni, simfisela inhlanhla eyowenda kaMjoka. Awusibongiseni lo waMngoma, namhlanje usuku oluhle eliphathwe intokozo. Namhlanje la ngiyombeza kaMjoka. USibongiseni uzalwa Ntshungu. Ntshungu uzalwa uFilimoni kaMabheleni. Namhlanje nasihlangene kuluphathwa lomuzi kaMkhulu. Siyombathisa kaMjoka-ke. Sacela niyawangoma nisilekelele kulobu mcimbi esiya kuwona. Uhambe kahle, kube impumelelo. Kona konke esikwenzayo sibambisane nala siya khona. Sobonga kakhulu uma ukuthi intokozo naphambili siyithole sihamba la intokozo. Kusho mina uSibongiseni ngokaNtshungu. Inkunzi kade zazigabhile abanye abanye behlele. Zonke lezi, insizwa zonke lezi.